Ngelele endaweni zonke la kufinyelela khona lo mfanekiso oqoshiwe igama umlekeleli wakambanjwa impunga yesintu. Namuhla ngifisa ukuthi-ke ngehlolekile kakhulu nengikholelwa wonke umuntu ompisholo khuluma ngesihloko esithi ukungcola ngokwasethongweni okanye yini engcolisa umuntu emathongweni akubo. Abantu abaningi abaqondi ukuthi umuntu ophilayo phansi komthunzi welanga nomuntu ophila ngokwenyama naye uwumsamo ngokwakhe. Umuntu nomuntu okhona nomuntu ophilayo uwumsamo wakubo. Kuke kubaluleke-ke uma umuntu ukuthi indlela zakho ozihambayo uqonde ukuthi zindlela ezinjani, ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi umuntu agcine esehamba indlela ezomholela ekutheni agcine engcola bese angaqondi ukuthi ukungcola kwakhe sekukungcola nasethongweni. Kunomuntu othola ukuthi uyageza, uclean, unuka kahle, kodwa ngokwasethongweni uthola ukuthi iphunga lakhe libi ngesizathu sokuthi indlela zakhe nezinto azenzayo ziwukungcola ngokwasethongweni. Ngoba-ke kuyenzeka umuntu uthola ukuthi yena lokho asuke kwenza akakuboni ukuthi kuyinto engcolile ngokwasethongweni, abone konke kuhamba kahle kanti akuhambi kahle ethongweni, usengcolile ethongweni. Kuyenzeka umuntu uthola ukuthi usebenzisa umuthi kanti lo muthi awusebenzisayo ithongo lakhe aliwufuni, usebenzisa uthola ukuthi usengcolile ethongweni. Omunye uthola ukuthi nakube ngeke azawusebenzisa umuthi kodwa ngokungena esigodlweni somuntu othola ukuthi imithi ayisebenzisayo usebenzisa imithi emibi, lelo phunga azothi uma efika lelo phunga laleyo mithi ngenkathi elihogola ngamakhala akhe bese lokho kungcola kungena kuyena ngaphakathi, ithongo liqhele kuyena. Kuningi ukungcolisa umuntu. Yini-ke kufanele yenziwe yilowo muntu loyo? Uma sewazi ukuthi wena uzingcolisile ngokwasethongweni okanye awazi ukuthi uzingcolisile ngokwasethongweni, kusuke kubalulekile ukuthi uhambe uye kumuntu wenze isiqiniseko ukuthi lowo muntu loyo indlela asebenza ngayo akasebenzi ngokuthi mhlambe uthwele. Ngoba uma uzoya kumuntu osebenza ngokuthi uthwele, nakanjani uma ufika vele esigodlweni sakhe umoya wakho lapho ngokwethongo uzobe usungcolile, nakube ngeke aza kunike lutho, kodwa ngokungena khona uzongcoliseka ngoba ithongo lakho wena uthola ukuthi wembethwe amanono, wembethwe abantu abangafuni ukungcola eduze kwakho. Yini ekumele-ke ukuthi uyenze? Kobaluleka ukuthi ugeze. Uma usugezile ugeze umzimba nabantu abasuke bekwembethe. Kwesinye isikhathi-ke kuyenzeka umuntu uthola ukuthi ngokwasethongeni usengcolile ngokomoya wakhe ngaphakathi. Engcola kanjani na? Engcola ngokuthi kuze kuthi noma kuwukuthi usedlulisa inkulumo ethongweni, ithongo lingayimukeli leyo nkulumo, uthola ukuthi yena lowo muntu ufana nomuntu onukelwa umlomo, othi uma ekhuluma eduze kwakho kodwa inkulumo yakhe bese ungayithathi notice, uvele nje ungayinaki, uyishaya indiva ngesizathu sokuthi umlomo wakhe unephunga. Kunjalo-ke nakubantu abaningi ngokwasethongweni, uthola ukuthi umuntu uyakhuluma ethongweni, udlulisa inkulumo ethile kodwa manje ithongo lizwe iphunga ngesimo sokuthi ingaphakathi lakhe lingcolile, lingcoliswa indlela ezithile azihambayo. Lowo muntu kusuke kubalulekile ukuthi-ke azigeze. Uma esezigezile bese athola izinto zokuphalaza ezizokwazi ukuthi zimsize zikhiphe lephunga okanye lokungcola okusuke kungaphakathi kuyena. Angingageqi amagula ngoba angemuki. Uma ufisa ukwazi kabanzi ngezinye zezinto esizikhulumayo kule mifanekiso eqoshiwe, kungakuhle ukuthi uzitholele iy'ncwadi engizishicilelayo esihloko sithi Sithini Isintu, kanjalo nencwadi esihloko sithi Amava Ahlabahlosile. Le sihloko engikhuluma ngaso ngishicilele ngaso kwincwadi ethi Sithini Isintu, la sibheka khona izinto ezingcolisa umuntu ngokwasethongeni. Asibonge.